Adult Radio for the young at heart. 5 minutes before 6 ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni vumele ngikufundele ivesi elilodwa encwadi kaMark chapter 10 verse 52. uJesu wathi kuyo, hamba ke ukukholwa kwakho kukusindisile. Yayisibona khona lapho yamlandela ke uJesu endleleni. Nansi ingxenye levesi engithintayo kakhulu, uthi uJesu, hamba ke ukukholwa kwakho kukusindisile. Nayo into esindisele ndodo lethi iBhayibheli yayizalwe ngaboni inenkinga nje ukuthi amehlo ayayivalekile yayingaboni, yase yahlangana noJesu. Wacela uJesu kuba isindise, wase uJesu ephatha amehlo ayo yasiphulukiswa. Uthi uJesu, hamba ke ukukholwa kwakho kukusindisile, ngoba ukube kuthiwa le ndoda ayizange ikholwe kwangeke kuze kwenzeke. Ngamanye amagama, you have to believe it, otherwise it will never happen. Yonke into ukuze yenzeke empilweni yakho kudingeka ukuthi uyikholwe. Noma ungafisa into engakanani kodwa mawungayikholwa ngeke ize yenzeke. Ngakho kumele uyikholwe. Ukukholwa kwakho ikhona okuzokwenza ukuthi yenzeke. Ngani ngelinye ilanga kuqhamuka amadoda amane ephethe umuntu ogulayo, kuthiwa kwafica kunesixungu all around emzini ngokukhona khona uJesu, baze bagibela phezulu kweroof, badabula iroof, babehlisa logulayo. uJesu ngaphandle kokuthi nje ambeke izandla logulayo, ukhuluma nalabo bamphethe, uthi ukukholwa kwenu, ngoba laba babemphethe babe nekukholwa ukuthi make safika nje kuJesu ikhona impilo ezofika kulogulayo. Lithi iBhayibheli wathi uJesu nje ukukholwa kwenu, ngoba nizine nedabula neroof nagibela phezulu ophahleni, ngoba ninokukholwa ukuthi masike sahlangana noJesu uzophila. Uthi ukukholwa kwenu kuyamsindisa logulayo. Yonke into oyidingayo na yonke into oyifisayo ilele ekukholweni kwakho ukuthi ngabe uyayikholwa yini. Uma ungayikholwa khohla ukuthi uyokwenzeka, angeke ize yenzeke. Noma ngabe into engakanani, noma ngabe yini, as long as you have faith in God, leyo nto leyo iyokwenzeka, ngoba akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Uma uke wakholwa ayikho into engeke yenzeke kuwena. Namhlanje kusena ngazini oyifisayo yenzeke empilweni yakho, nofisa ukuyibona yenzeke empilweni yakho, ukhiye ukuyenza ukuthi yenzeke leyo nto, ukuthi ukholwe uNkulunkulu ukuthi unamandla okukwenza. Mawuke wakholwa kuyokwenzeka. Ezinye izinto beyibambekile empilweni yakho ngoba ubunokungabaza enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu engayenza lento. Lithi iBhayibheli, uma nje singaba nokukholwa okuncane ungangenhlamvu yesinaphi, siyakhuluma nentaba sithi akwenzeke ukuthi bese kuyenzeka. Uma sinokukholwa, bengathi namhlanje ke unyakazisa ukukholwa kwakho, ukholwa uNkulunkulu ukuthi uzozenza izinto ofuna ukuthi azenze. Ngoba mawungakholwa ukuthi uyokwenzeka, khohla ukuthi uyoyibona yenzeka. You just have to believe. You just have to have faith kuNkulunkulu and you will see izinto ezinkulu zenzeka. Uma abantu abangaboni babona ngoba bekholiwe, nakuwena kungenzeka. Uma abantu abagulayo bavuka ekufeni ngoba bekholiwe, nakuwe kungenzeka. Just have faith. Ukholwa uNkulunkulu ukuthi unamandla okwenza konke. Ayikho into emahlulayo uNkulunkulu. Mawukholwa uyobona imisebenzi kaNkulunkulu yamandla. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning. Mega Grace.